Hello. Sapelo Psalms 34. Verse 4. Psalm 24. Verse 1. Manje wayelweni icasha. The happiness Why? of those who trust in God. Wayelweni icasha la. Tab. Ay, você Siyakusaba phela. Oh, siyam. Omunye Sawa mina. Those who trust in God. Do you mean the guy? Mina nisaba mina. Oh no. Sorry, it's the guy from TikTok. Like to the same way. From GTH. She has a girlfriend that is Mama Mushana because he's Mama Mushana. Oh, ngiyamchazela ukuthi uyabuza ukuthi ubani manje ngiyamchazela. Oh. Yina phela. Ngicazela ukuthini? Ukuthi wena ubani sikwazi kanjani sijela ukubuka amavideo ku TikTok nomama umshana. Okay. I'm a huge fan. Clock it. The Psalms of David. When Oh, ni namafeni ami kahle kahle. madness before before Hayi into right ke leyo. walk him away. Yabonga. So naleyo ke san influence naye ukuthi abe fan yami lo ngangazi. Ngitsheleni naye. Not say Menzeni abe fan yami. it's all times. So men somtshela. You don't say that. Okay. Remember I will bless the Lord. Because we are. Ay. Khala ngiyeke. Yakoloza. In my Oh, like Uyakoloza yini? kanjani? Ngiyamtshela uyaphela angene kumele ngizitranslate. it's boast in the Lord. Kanti ukhuluma isingisi? Also Ikhaladi leli. Ukhulumani? Ukhuluma isingisi. Ikhaladi. Yo, you shall hear of the Ngiyatshela. ingake le. Isingisi Usho ukuthi sodwa. angizwa. Uyamuzwa? Angizwa nje. Ngiyeke. of it and be glad. Uthi uyakuzwa cause usho ukuthi akangizwa. Like we understand kamusho. Glad, yeah. Mara uma ungakhuluma ezinye izinto ngekazaza kuzo. Njengoba ngikhuluma manje nje akangizwa ukuthi. Okay. Othi mina ukhuluma naye isingisi. Kelly, Uthini? Yeah. Uthini? igama lakho uKelly. uKaylee. Igama lakho uKelly. How you know her name? Ubone igama lakhe. Uba igama lakhe. uKaylee. Oh, Nginabantu abadala. My ancestors. let us. Una. Yes. Unamanga. Uzothi yeyi. Roman. Yaba uthi ngubaba. Serious nginabantu abadala. Unamanga. Not romance giver. Ngeke. Uthi ngiyakutshela. God. Ngeke. Serious kodwa hayi. Yesile. Uzwe likhulunywa igama lakhe la. Wase walisho. Usufuna ukuthi nabantu abadala. Imali. Chabo. Mimi. Hayibo, bengingakazi nitshela igama lakhe mina. Nginabantu abadala vele. Asisho ngavele phela igama lakhe kodwa phela ngini uyabona kulokhu kuyaxoxa la mhlawumbe uzwile nje makusalela makushiya ukuthi uba wavele wabamba lapho ukuthi hayi ngoba sengishilo vele ukuthi uba Kelly nawe wavele washo ukuthi makhosi uye ngempela uKelly lapho unamanga awunabadala nje unamanga Hayi unomona nje, unomona hayi kodwa sho.
Unomona manje. Mani kube nabadala. Ngoba nakho idlozi lami lisebenza. Unomona. Ukube ubunabadala mhlawumbe ivideo yakho eyodwa yabadala mhlawumbe ngabe ikhona lapha ku Facebook account ku TikTok account yakho manje ayikho. Ayikho. Ukube idlozi unalo ngabe lapha ukube abadala phela unabo. Ukube abadala unabo. Ngabe phela ku TikTok account yakho ikhona ivideo A1 evelayo ukuthi unabadala. Okay. Yeah, let's move. What's the romance? Manje bukani. Okay, ngicela noba bafuna ngimhlolele lapha. Yeah? Bafuna ngimhlolele. Mhlolele nangu. Best. Bafuna ngimhlolele. Mina Aquila. Okay, bamba ncane. That's the bargain. Oh, continue. Okay. F18. From Safari. Road. Safari. Yeah. Yes. Present. Hi. Yasindelwa. Yasinda. Hey, wena impilo yakhe inzima. Thulani. Ibhlungu lento engizokutshela yona. Ngibona isimo imaki. Ukhona umfana owakathandana naye onegama eliqala ngo-A. Cha akekho. Kuyiqiniso. Akekho. Ngibona isimo Now cannot. sengane encane ethu. Repeat. Hayibo. Ikhona Uyakhatha manje baba umshana. Christian God. Mama. Oh, ngishawe network iki. Unengane yini? Ukhuluma amanga yikho abaphathi bayakuphikisa yikho bekwenza ukuthi ungazwakali. Nangu mama umshana. Nangu lapha from TikTok. Awima. Nangu. Nibe guys Wow. Usibingelele. Wow. Airplane network guys. She was offer ngisho umqhele man. Sure. Keep it para cá, cheers. Guys. Yo. Hey. Imagine can I live one. Hey. Hey.
Uyabuka nje emuva ibukayo edanjani. Bayafana nathi. Bayabhema intuthu like bayabhema so bhena mfethu. Bayabhema mfethu. So manje ngeke mfethu abantu ababhemayo. Ngathi ngishaye le network namhlanje ngiyabheda guys. Uzolungela lapho. Hayi. Asikho ngqona ngithi phela sifake ingozi sifake isimpathile nje. Obvious masenqini sobhe. Yena into ekhuma ayikho mfethu. Ayikho into ekhuma musilungu buza into ebhedala.